Wengenza wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami Usizi aka inkosi admin. Uma uqala ngala kule channel qinisekisa ucenzela usubscribe uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Isililo ngabafundi ababili abaminze behambe ke nesikole. Abafundi ababili basesikoleni eDavidson Skill School eBenoni bagwilize ke emfuleni iHenops ngase Centurion ngesikhathi ke bephuma uhambo nesikole ke izolo. Noma ke lo munye ke wesibili ubetha ke usiza lo kade egwiliza kanti naye ke kuzompedela wagcina ke eshole. Lezi indaba ke lezi esilale ngazo ke neyithinta abantu abaningi kakhulu izolo bekhuluma ngazo ke einkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi ke guys kubo kwenzekile kodwa futhi kuyiqiniso ukuthi ukubeka izingane aziminzanga besingeke ke sibaxeke othisha okisa ke ingane kuleli damu they are human noma ke they are humans liqoshwa ke libhekile bafowethu isikhathi sokuhamba sonke ke mase kunje akusasiza ukugxeka ke may they so rest in peace. Kufisa ukuthi ke izvo lwakho nombono wakho ahlangana lapha kwi comment section.